Kunjalo lo mlalo Ukhozi FM uhlelo sigiye ngengoma kanti ingozi singena kuyona njengamanje ingozi la sithi khona siqeza kogwansile njengoba ke siyasibone la ensukwini la suke khona kuyisizini yokugraduate labafundi khona suke bethweswa khona ke imizane siyasibona abafundi ke bejakadula lapha stage begijima abantu othi basina ingoma abanye benza noma yini ongasuyicabanga kodwa esuke ikhombisa okujabula ngendlela ye-Africa usukume noma kanjani abantu suke bekhona befikile behambele umcimbi beqiqiza bebona ubuhle bento esuke yenzeka estage kodwa ke Dr. Ngogi Mahaye bakhona abantu abathi angathi lonto leyo ubuqaba kubikelele nje ngokubikelele akazi ukuthi uthini ngale ndaba. Nginibingelela Ukhozi FM ngenhloboshana ethela ubusika nehlobo. Hayi macengwane isihloko lesi siyinkanakana sempamba ikweci uma kuya ngoba kukhona abantu ikakhulukazi abebala lethu. Abantu bakithi abansundu abamnyama eseke becabanga ukuthi lowo muzwa ukugiya uma umfundi esethola ethweswa uphephelo gwalagwala ethola iziqu zakhe. Cha macengwane singajabula ke ukuthola ithuba namhlanje ukuthi ke sicacise ukuthi isukaphi lonto leyo noma isuke yenziwa yini. Kafushane nje macengwane singathi uGadiasumus Ikitori Ubahamba nje lo. Kati Ikitori eseqalile bahayi. Angithi lona iculo leli eliculwayo uma kwenziwa lo mcimbi omhle kangaka wokuthwesa kweziqu kwabafundi. Oh lethi kakitho kakitho ngazi kanje zihambe ifundiswa ngapha kuchitheka imajazi abomvu yabona amnyama abomvu amnyama abomvu akuhlaza nalawa procession lawa ojenge lolo usuke lungena labantu abahongqondo nkulu. Kodwa kafishane nje macengwane lento isuka kulo iculo uqobo noma libhalwe ngolimi ongelona olwethu kodwa nje uGadiasumus Ikitori uthi let us therefore rejoice asijabule